Sanibonani guys, igama uNqobile niphathela amazwela eNimba ngomhla ka-26 November. Guys, uHlathi kusengokunye-ke mese sibona phela ngena egumbini elimnyama lasejele elisho ngey'ndonga ey'bandayo qa. Uthemisa inhlanga ka-left, hayibo, nasisiboshwa. Wathi inhlanga ka-right, hayibo, nasesinye. And okuwesinako konke-ke ukuthi bamvalele egumbini elinezinye iy'boshwa guys. Hhayi, bavaze bemnikeze igumbi lakhe yedwa. Okungenzeka-ke futhi ukuthi lezi ezinye iy'boshwa zenze amacala worse kunalela alenzile. Guys, ejele-ke abakhethi ukuthi wena unyuke ubezile, noma wena ubulele, noma wena weba umntwana, bakufaka nje endlini eyodwa ziyotholana phezulu. He! Uthe uHlathi engena nje ngambona ukuthi ubhuti uyaswaca ebusweni, ushawa uvalo. Akazi ukuthi labantu laba ngeke bamjikele nesengenile laphakathi ebese-ke bayamshaya noma bemlimaza. Hhayi-ke nojele-ke lapho umane wawukhiya nje umnyango same time emva kokumfaka uHlathi lapha estilongweni lakhe. Hhayi, uHlathi wamane wathola ikhona nje, wazithi shume kulona, wahlala yedwa. Hhayi-ke guys, kuke kwafika ubuthongo-ke ngoba phela ubhuti ubekade ekhathele, ebhizi driver, ehle enyuke ebalekisa ubavumile. Uthe nje esathi uyacimeza ubhuti, ayi, wezwa ukuthi ngeke. Khona iphunga elishintshayo-ke manje la egumbini. Wathi methi hhayi, wezwa ukuthi noma kuthiwa izinto ziyafana phela, amakaka lawa anuka la. Yeyi guys, umane wavusa ikhanda, methi nhla, hayibo, phambi kwakhe kunobhuti obhizi oyikhululayo guys. Egumbini elilodwa, hhayi ukuthi uzothi ucela uku-go out, ucela ukuya ethoyilethi, ufuna ukuphumela ngaphandle, ukuthola indawo yangasese, ayikho leyo nto laphaya kulela gumbi. Indoda nje ikaka ikubhekile ikubuka. Eyi guys, uHlathi akabange esaphindela ebuthongweni bakhe, umane nje wahlala ngezinqe. Kodwa wangasho lutho phela ngoba nale ndoda ebikade iyikhulula ibikade simbuka ngehleli ibivele ilinde khona ukuthi akhulume ebese-ke ziyamkhalela. Guys, akupheli-ke lapho. Ngapha-ke kwamabandla umuncu guys, ulikamva uthe nje mephelezela unina embuyisela endlini embuza ukuthi ma ngingakwenzela yini itiye. Hhayi, uThumeka wangafuna ngisho ukumphendula ulikamva. Ane wabhekisa ikhanda phambili waya ekamereni wayolala. Kubonakala nje ukuthi ugirl uhlambalazekile, like isidima sakhe guys sicekeleke phansi ngale ndlela uHlathi aziphethe ngayo. Ngoba phela umyeni wakhe loya at the end of the day, yonke into ayenzayo abantu babheka yena ukuthi awu, kodwa Thumeka, umyeni wakho vele wayey'phatha kanje, engathi uThumeka uyena omthumile ukuthi ay'phathe kanje. Guys, kuthe nje ekuseni kwafika-ke udadewabo kaHlathi, uNtiki. UNtiki-ke guys unalento nje yokuthi abe controlling, kanti-ke umuntu owayemtshela nje ngqo ukuthi angizozwa ngawe kwakuyena uzoleka, uThumeka uyahluleka. Ufikile-ke uNtiki wathi, ntombazane kungani usathwala umnqwazi ekhanda? Angithi kumele sihambe thina siyobona umthetho phela laphaya ejele namhlanje. Wamane wathi angimi mina lapho, uHlathi uzenzile mos. Yonke lento eyenzakalayo empilweni yakhe uyicelele yona, uyifakile kule nto manje kungani mina kumele ngihambe ngiyombona? Hayi, angiyilapho. Wathi yeyi, ukhumbule phela ukuthi wena sakubhincisa thina la kamabandla, sakuhlabela imbuzi, sakuthela ngenyongo, sakubhinqisa thina, saqeda sathi nya, wavuma futhi nawe, sakupha igama sathi wena ulimise. Ngakho-ke kuzomele umsaphothe umyeni wakho, kukuhle kukubi ngoba uchadile, kuzomele uhambe nathi-ke siyombona uHlathi laphaya ejele. Ayi, uThumeka guys, ngisho sebemtshele wonke la mazwi, wanqaba untombo, wathi nje nakamhlola uHlathi uzozibonela, angiyi mina lapho. Hambile-ke guys, uNtiki benomfowabo-ke uThulane bayombona bobabili uHlathi lapha ejele. Hhayi, befika-ke khona bashilo ukuthi eyi, mfowakwethu uThumeka akavaze afuna ukuza lapho. Wathi kodwa simsoli-ke nawe, indlela oy'phathe ngayo kulezi iy'nsuku ey'dlulile ayiyinhle neze. Guys, uHlathi kunokuthi athi eyi, ngiyabona kona iphutha lami, ngiyalibona iphutha lami, ya sengizozama ukushintsha. Umane wathi lalelani la, angizisoli nakancane mina ngayo yonke into engiyenzile, futhi nje uzoleka benoLazarus bebetshela ukuthi ngiqedile ngabo. Ayi cha, impela kuzomele bacabange kabili
ngoba ngisabuya mina. Into engiyifunayo manje i-bail kuphela. Ngifuna nje umajistrate akhulume nami, ngimxelele inyani, ngitsho ukuba la bantu yibo abebe umntanami, akusimina owebe umntanami. Yilokho nje engikufunayo. Eyi, washo kodwa-ke kumfowabo ukuthi yabona nje kuzosithatha isikhathi eside kabi ukuthi ubonane nemantshi. So nje eyi, wena zehlise mani, zama ukuyiyeka le nto kaZoleka benoLazarus. Wathi ndithe andiyeki into mna. He guys, ngapha-ke koBhikitsha impela-ke uLazarus bekade happy ubhuti, kubonakala nje ukuthi le nto yokuboshwa kukaHlathi iyamkitaza ngaphakathi. Bekade ephuma ukuyodlala i-golf, washo ukuthi nje yena-ke usefuna ukuyogeza ahambe eyobona indodana yakhe uBavumile athi ukubhonda nayo. Hhayi-ke uthe nje uZoleka bengifisa ukukujoyina kodwa kuzomele ngithi shwi kancane. Ukubona nje uthumeka, ngithi ukubona uthumeka kancane. Kanti unamanga u-girl, akayili ukubona uthumeka, uyobona uHlathi laphaya ejele. uLazarus-ke bekade ekhuluma noBavumile esho ukuthi-ke before wayebona impilo sengathi ilawulwa yiphawa nemani, kodwa-ke ever since kwafika uBavumile empilweni yakhe uyabona ukuthi imali namandla awasho lutho. Uthandwa nalo for uBavumile hhayi lukhulu ludlula yonke into. Lapho ukukhuluma konke lokhu nje uyabukwa uLilian, ngoba phela njengoba nje ewu-IT technician u-girl usemane nje wahekha i-security system yalaphaya emzini kaZoleka benoLazarus. Yonke into abayenzayo uyababuka guys. Wazwile-ke wonke la mazwi amnandi uLazarus awakhuluma kuBavumile, wahala u-girl, kwabonakala ukuthi unomona and usevukwa nayisikhwele ngoba phela yena sekawathandana noLazarus and uyafisa sengathi le ngane le ayincoma kangaka ingane yabo bobabili. Guys, akupheli-ke lapho. uMiss Bhikitsha uZoleka phela ufikile ejele, utheme ethi nhla uHlathi ufica isivakashi sakhe uZoleka wathi hhayi izinto ziyenzeka, imali namandla, nguwe lo Zoleka ola ejele, uzobona mina. Wathi impela yimina lo, ngithi angizokuxwayisa Hlathi ukuthi uhlehle manje uzame ukuyiyeka le nto le oloku uzama ukuyenza ukuthi ungithathele umntanami. Ngenxa nje yokuthi ufuna nje isibongo sakho sitshikitshwe kwi-birth certificate yengane yami, usungaze uthi go this far. Hhayi ngeke bhuti, vele uzohluleka, uyazibona nawe. Usuwenza izinto ezimbi kakhulu, ushiya ama-tracks amaningi emva kwakho akhombisa ukuthi awukho fit ukuba ubaba kaBavumile. Mekuwukuthi ngampela uyayilwa le nto le, uzogcine ulele la etilongweni unosiphela and uyazi nawe ukuthi ukuhlala kwakho la ejele kusho ukuthi uzolahlekelwa uBavumile for good. uHlathi-ke guys, ngisho esetshelwe wonke la mazwi, amazwi ayiqiniso wodwa, still inkani. Hey guys, angiyazi inkani nje mina. uHlathi unale nkani enesicefe, yabo le nkani obona ukuthi like ayizukusiza vele ngoba vele uhluliwe, but why uba nenkani? Yeyi inkani engeke imyise ndawo. Yeyi, yabona nje uThumeka, i-advice engamnikeza yona ukuthi nje mephuma uHlathi ejele akahambe yomdivosa ngoba yabo isifo sakhe senhliziyo sisazoba worse. u-girl uzoshesha ahambe emhlabeni ebulawa uHlathi nayindlela enza ngayo izinto guys. uHlathi will send uThumeka in an early grave. Yabona nje alikho ikusasa naloya muntu la, ikhanda lakhe lihlezi ligcabha each and every day. Ngisho iy'ngane zakhe sezimbonile. Imagine kunkosikazi wakhe kuzomele ahlale impilo yakhe yonke aspende umnyaka nomnyaka naye ethi nje ya, you are my husband till death do us part. How can you bekezela this kind of behavior till death do you part? Ngeke guys, I really feel sorry for uThumeka. Ubona bonke abantu nje engimzwela kakhulu uThumeka, and ngampela i-divorce kumele ayi-initiate u-girl, otherwise ubomi bakhe buzophala la guys. Phela lapho mazivela namhlanje, ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqobile niphathela mazivela eNimba ngomhla ka-26 November. Guys, uHlathi kusengokunye-ke mese sebona phela engena egumbini elimnyama lasejele elisho ngey'ndonga ey'bandayo qa. Utheme ithi inhlanga ka-left, hayibo nasi isiboshwa. Wathi inhlanga ka-right.